Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sifunde incwadi yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi. Isahluko sesine ivesi lamashumi amane nantathu kuze kube amashumi amahlanu nane. Kuleyo nkathi uJesu wemuka eSamaria waya eGalile, ngoba yena uqobo waqinisa wathi umprofete akanakudunyiswa emzini wakubo. Kwathi esefikile eGalile, abaseGalile bamamukela ngokuba babebonile konke ayikwenzile eJerusalema ngosuku lomkhosi, nabo phela babekile ngosuku lomkhosi. Wayesebuya wafika eKhana laseGalile, lapho ayenze khona amanzi aba iwayini. Bheka-ke kwakukhona eKhaphenawume induna ethile eyagulelwa indodana yayo. Yathi ukuba izwe ukuthi uJesu ufikile eGalile evela eJudiya, yesuka yaya kuye yamncenga ukuba ehle aphilise indodana yakhe, ngoba yayisiphansi kokufa. UJesu wathi kuyo, uma ningaboni izibonakaliso nezimangaliso anikholwa. Induna yathi kuye, Nkosi, ake wehle ingakafi indodana yami. Jesu wathi kuyo, hamba, umfana wakho uphilile. Yakholwa induna yizwi eyalitshelwa nguJesu, yahamba. Kwathi sendleleni isebenzi zayihlangabeza zayibikela zathi, indodana yakho isiphilile. Yazibuzisisa kuzo isikhathi eqale ukuba ngcono ngaso. Zayitshela zathi, imfimba iyiyeke izolo ngehora lesikhombisa. Wayesazi uyise ukuthi yileso sikhathi uJesu asho ngaso kuyo athi, indodana yakho isiphilile. Wayesekholwa nendlu yakhe yonke. Lesi sibonakaliso sesibili uJesu asenza esefikile eGalile evela eJudiya. Thandwa zami, ngibuka lenkonzo, ngibuka lamandla kaNkulunkulu. Ngibuka uJesu esuka eGalile, esuka eSamaria ebuyela eGalile. Ngiyazazi imangaliso azenzile eSamaria. Hlangane nowesifazane emthonjeni kaJakobe, maqedane owesifazane wabuyela emumva egijima. Athi mefika ezweni laseSamaria, athi ngimfumene ongitshele konke. Ngimfumene ongitshele konke. Wonke amakhosikazi ayabuza, ayabakaza, kwenzakaleni. Ngembala afika uJesu bese bethi asisakholwa, asitshele kona okwesifazane, sesikholwa ngoba sesizibonele. Jesu seyasuka eSamaria usebuyele eGalile. Ebesethi umprofete akanakudunyiswa emzini wakubo, akanakwamukelwa emzini wakubo, yingakho bekubalekile ukuba asuke ahambe. Yabona khona izinto ezibalekile. Imizi ngemizi mile.
inemithetho yakhona. Yabona khona imndeni kini bayokuthanda, bayokwazisa, bayokuseka ngakho konke oyikona. Khona imizi enjalo. Thola ukuthi uma kunento eyenzayo umndeni wonke uyaphuma. Bonke bayahamba bayokusupport. Makhona into oyenzayo enhle, abasabi ukukuhalalisela. Khona imndeni enjalo engathi manginomfowethu noma udadewethu endaweni thizeni, ingane yami ngeke isuke la iye lapho kodwa ifike ingabi nayo indawo yokuhlala. Umuzwa esho ukuthi hayibo lethi ingane kunethuba la ayizohlala nami. Uma sekhona izinto engenazi ingane ngeke umuzwe shaya ucingo ethi wesibani ingane oyithumelela uthidlani, wesibani ingane oyithumelela iswele ukuthi no, because leyo ngane uyenze yakhe ngoba kakade leyo ngane ingeyakhe. Khona imizi enjalo. Khona imizi ethi asinalutho kodwa sidla lokhu nawe uzokudla. Asinanto kodwa nawe ncenga la esikhona. Khona imizi enjalo. Kodwa futhi ithando sami khona imizi engenjalo. Khona imizi enenzondo. Khona imizi ekhompyuthayo. Khona imizi exabanayo. Ungabongelwa uhalaliselwe abantu bangaphandle, kodwa kini lutho. Ngeke bakhalalisele, ngeke bakubongele, ngeke bakujabulele. Ungaxakeka benalo usizo, kodwa ngeke bakwenzele lutho. Khona imizi enjalo. Yangithusa ke mina namhlanje uJesu uma esenza imangaliso ezingaka ebese yakhumbula ukuthi umprofete akadunyiswe endaweni yangakubo. Umprofete akamkelekile endaweni yangakubo. Uthola ukuthi kunezinto uNkulunkulu akubusise ngazo. Uyafuna ukubabusisa ekhaya. Uyafuna ukubenzela ekhaya. Kodwa ukwazi ngoba akekho kufuna ukukwamukela. Makuthiwa uyasiza, kuthiwa we usibani ufuna ukuthwala ngathi. Makuthiwa uyasiza, we usibani uyitshela ukuthi ungcono. Makuthiwa uyasiza, we usibani omunye athi hayi kunokuba bangithuke lokuhle, ngcono ngihambe ngosiza kwenye indawo. Kwese khona elinye iphuzu elingithintayo. uJesu ubuyela eCapernaum, eKhana, la ayephendule khona amanzi abayiwayini. Bese kufika induna ithi, Nkosi, indodana yami yagula, kahle kahle isiphansi kokufa, ngicela ungisize. Athi uJesu ubona niyayithanda imangaliso nezibonakaliso. Athi lona, Nkosi, mina ngiza kuwena ngoba ngiyakwethemba. Uyazi uyangithusa uJesu. Akasuki alandele lensizwa, akafiki abambe lengane ayikhulekele, kodwa uthi kena, goduka, umntana wakho usephilile. Lensizwa ibizobuza ukuthi but Nkosi awumthintanga nje. Athi uJesu ngithe goduka, umntanakho usephilile. Na kanjalo lensizwa uma ibuyele emuva endleleni kufika igijimi zithi umntwana usesindile, ibuze lensizwa ngasikhatsini bayixoxele, ebese yakholwa ukuthi lokho akushilo bekuyiqiniso. Angungithusi kakhulu lokho. Okungithusa kakhulu okwenziwa ilensizwa ngokusinda kwengane yayo. Lithi izwi likaNkulunkulu, lensizwa yona nendlu yayo yonke yakholwa uNkulunkulu.
yabona khona imangaliso uNkulunkulu asenzela zona. Besiswele inkonzo yokubuyela kuyena sithi mntanami wawugula, ngiyakholwa kulo uNkulunkulu. Kwafika abantu bakukhulekela xakekile, ngiyakholwa kulo uNkulunkulu wenu. Kwafika abantu izinto engenzeki, ngiyakholwa kulo uNkulunkulu wenu. uNkulunkulu Somandla makabe nathi asibusise, makazivikela sikhanyisele, masinikeze amandla nomusa nothando negrasiya lakhe, asithwalise ezimweni la sihluleka khona ngoba yena uyakwazi ukusenzela. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.